I-Starlight Films ikulethele umdlalo oluchungechunge Ingcebo. Lesi isiqephu sesikhombisa. Ibhalwe uSiphesihle Nonhle Zulu ebambisene noKwanda Ngidi kanye noSilindile Makhaya. Yadirectwa uSiyabonga Thamsanqa Thusi. Produced by DJ M4. Music by M4 Edits. Starlight Films, powered by visual impairment, guided by insight. Ingcebo, Episode 7. Madoda, yazi umuntu ngisho zama nje ufunda iBhayibheli. Akwenzeki lutho mani. Yabona into kaKwandisile iyangistressa mani. Yane. Yazi mahlatshwayo. Uzothanda ukuba ingozi. Into engizoyithini le? Yabona ukufunda kwabantu besifazane lokho. Kuyinkinga ngoba manje basigibele emakhanda. Uka manje sekuzongena amaphoyisa kule nto le. Uzofaka amaphoyisa ngekhanda. Kanti ukwandile lo. Upakile. Mude lapha nomxomboshiya. Ngenze njani? Bafakela upoison bafe. Noma ngibaxoshe ebandleni. Kodwa futhi nalo mfazi uzosola ukuthi khonto ekhona. Kwenziwa njani makonje? Uzomela ngiphume nesu. Obanike futhi lo fonayo. Mayibongwe. Ngiyabingelela bomfundisi. Hawu, ngowesihlala ndodana. Ninjani? Kuyaphileka kodwa? Ngiyaphila Nceke Nkosi. Ngiyaphila. Baba, uyakhumbula uthi angazi sintsha ngeconference ezoba khona. Hayi baba, ngiyenze njalo. Nentsha yakuthakasela kakhulu lokho. uNkulunkulu waphinda wambeka ngakuthina, wabuyisa nendodana yolahleko. Hawu, indodana yolahleko bani loyo? Indodana enduna naye ungenile impela kulamaqoqo yasebandleni. Uyalithakasela impela lolu daba. Uyalithakasela. Uthi uzoba khona kule conference. Uthi uzoba khona impela. Usiqiniseko igama lakhe. Hawu, kwayindaba ezinhle kakhulu ke lezo. Kwayindaba ezinhle kakhulu ke sihlalo. Hawu no, sobe sintane ke sihlalo wami. Hayi, izobonana ke baba. Kulungile. Hawu, nazo-ke. Lo mfana usiqiniseko lo. Yena impela kuzomela ngihambe naye. Kuzofanele ngimthengele impahla ezibizayo. Madoda, hey. Yabona ke, uma sesifike ehhotela, kuzomela ngimfakele uketshezi oluthize esiphuzweni sakhe. Ngiyobe sengizenzela ke lapho. Uyothi ephaphama nje. Mayithi yabuza kwenzakaleni. Ngithi nama ngazi ukuthi kwenzakaleni. Bengekho. Bengisemhlanganweni. uJesu uyaphila. Awu baba, nawa amanzi. Cela ugeze izandla mahlase. Khona ngizokwazi ukulethela okuye ngasethunjini baba. Hawu. Siyabonga nkosikazi. Hawu, kodwa mkami. Ukuthi uyangithanda nkosikazi. Yebo impela kunjalo baba. Yebo impela nje kunjalo, ngiyakuthanda.
Uwo ngizondayo ukuthi ngakwenzani myeni wami, ukuthi ngakwenzani, angazi kudela nje owaziyo ukuthi ngakwenzani. Okay, nakho ukudla sithandwa sami, nakho ukudla mahlasi, nakho kuya ngasethunjini baba. Hawu, kodwa nkosikazi abangithi ngezansi nje. Wasugadla ngamatshe manje, sekwenze njani? Hhayi kufanele baba, iqiniso liyababa, iqiniso libuhlungu. Ngempela uma kuwukuthi nje ngoba since sashada nje unyaka uphelile, awungenzi lutho, awungithinti. Sishadile mina nawe, ngilala nawe, ngivuka nawe, kodwa nje awungithinti njengonkosikazi wakho. Selokhu ngaba yintombi ngempela abantu bengathini uma ngahle ngibaxoxela ukuthi mina ngishadile unyaka wonke ngilokhu ngiyintombi. Ngempela kwenzakalani baba? Ngiyanuka, ngiyakunukela. Why ungiphatha kanje? Why wavuma phambi kamfundisi ukuthi uyangithatha uzongenza unkosikazi uzophinde futhi ngihlale mina ungangenzi lutho, ungangithinti ungangenzi lutho. Kodwa ngempela kuthiwani? Abantu bengathini ngempela uma bengezwa lento? Bengathini abantu? Ngihlezi nawe ngilala nawe kanti umfundisi akashongo ukuthi sinyamanye. Akashongo ukuthi kufanele ungijabulise. Ungondle ngaphezulu nangaphansi baba. Kanti wena uthi uma uthatha unkosikazi uthi umthathela ini ngempela uma uzophinda umhlalisela endlini? Awusho ngani manginuka? Uma ungangithinti ucabanga ukuthi ubani uzongithinta? Hayi baba, hayi baba. Ish, cha bo nkosikazi. Phela nkosikazi, nkosikazi, cha bo nkosikazi. Oh, okay. Usakhuleka, usasebhandeni. Usasebhandeni wena ufuna ukuyokhuleka, usentabeni wenza yonke into, uyazila ukudla, wenza konke. Noma kukhona okunye okusho osazongitshela khona. Ngikuzwe kangcono. Hawu, cha bo nkosikazi. Ngizokuthinta ukuthi nje. Ukuthini baba? Yiphi baba lenkinga onayo kanti? Unankingani myeni wami? Lesi ngesikwazi ukuthi siyixazulule thina njengabantu abashadile. Kodwa baba uyangicabangela ukuthi nami ngumuntu wesifazane ngiyafuna ukujabula, ngiyafuna ukuthintwa. Njengomuntu wesifazane nami ngiyafuna ukuthi ngibe nabantwana. Ngiyobathola kanjani abantwana baba ungangithinti? Uyazi ukuthi mina ngihlaze ebantwini, abantu ababuki wena baba, babuka mina. Kuzoba sengathi mina ngikuzaleli kanti uwo ongafuni ukungithinta. Kufanele ngenze njani baba? Yiphi inkinga baba esingesikwazi ukuyixazulula? Ngiyakusupport baba njengomyeni wami, ngiyakuthanda, ngikwenzela everything, even enkonzweni ngiba nawe, ngishumayela nawe, kodwa wena akukhombisi lokho ukuthi ube kanye nami ungijabulise njengoba bonke abantu abashadile. Hayibo, umlayezo baby, hayibo. Awu, cha bo phela nkosikazi, wasuhamba manje. Hayi sengivele ngaphela nayi appetite webaba. Ngisawufaka nje ukudla kwami esifudumezini. Hayi. Kazi ubani lo jola nobaba? Ubani ngempela obiza ubaba ngobaby? Yo. Woza nesu mamthembu, woza nesu mamthembu. Kufanele ngiqhamuke nesu nje manje. Alright. Yo. Hawu, umkami kwenze njani? Awe baba. Sengivele ngangena ey'nsukwini zami. Kanti nomshubela yikho le ndlini. Awe. Okay nkosikazi. Mana ngiphuthume esitolo, ngithole lo mshobelo. Laza. Bengifuna khona impela kushiye le foni yakho la athi-ke ngibone ukuthi wenzani Mahlasi la esithi ngingazi. Athi-ke ngibone le number ngifakela ku-Truecaller 07. Hayibo. Uhandi
uwandisile. Ngabe ngibonani ngamehlami? Hayibo, othi ngifundele umlayezo. Mina angisakhoni ukwenza lento. Nomama ungidubile lapha ekhaya. Usepheka ibhodwe lakhe yedwa. Hayibo, nakho ngizoquleka, hayibo. Hayibo, le ndoda ingenzani? Ingenzani le ndoda? Hayibo, ingenzani? Mahlasi ungenzani? Yini le ngiyibona la? Yini le ngiyibona la, Nkulunkulu wami? Awu, ngiyavelela ngisehlanya nakhu kuzofa umuntu, kwenzakalani la? Awe ma. Eish, nayi le ndoda ibuya. Imonto izathi ngigijime ngishaweni. Nkosikazi, sengibuyele naye Mshubelo. Ngiyenze njani? Ngiyilethe ngapha noma ngibeke ngapha? Ngiyabonga Mahlase, ibeke khona ngapho-ke ngizophuma khona manje baba. Okay mama, okay. Baba, ngisacela ungidlulisele naso isigcubo sami ngapho-ke. Ngiyacela Mahlase. Hawu, nkosikazi. Kwangathi manje usunendlela nje. Yini uyaphi? Hhayi, ngisala kuMahlatshwayo baba. Uyakuphi? Awu kahle nkosikazi. Kahle nkosikazi, manini phela. Hawu, kanti kuliwa nobani? Awu, ungafiki njalo ukhulume lapha kuze kweqe njalo wena. Nanso-ke into oyaziyo. Iyo leyo-ke into oyaziyo. Yaziyo nje ukungigxeka yonke into engiyikhulumayo ukungigxeka nje. Kodwa nje uhlulwa yinto yokuthi ungithinte lapha ekamerweni. Uhlulwa umsebenzi wakho njengendoda ofanele uwenze kimi lapha ekamerweni. Kodwa nje okuphambili ukugxeka mina, ukungigxeka. Yiyo-ke into esingakubekela yona oyazi kangcono. Hey mathatha. Hey ukude naloma uzwa lenyanga. Hey, ya man. Baqinisile mabethe. Umuntu osebenzayo umthola kanzima. Hey, ya indlela bayibabaza ngawo lenyanga. Hey, benitshe uzofika kulayini umude. Oh madoda. Ngazo sothi kuzoshesha kubi ngalendlela ebekade ngicabanga. Angizocupha lesa siqhile siya. Uzohlala eduze kwaleya nsizwa leya. Ngicabanga ukuthi iyona eqinile. Ya. Sibonene intanga zamashinga. Awu, sibonene mina wethu. Awu, yaphila indoda. Kodwa mntaka baba, ukube phela indoda yaphila ngaba izile la. Indoda umuyibona la kusho ukuthi kunenkinga ekhona. Hayi khona mfowethu. Uma sizwa amagalelo kaNsondo nzima lenyanga le isize kuyona le. Hayi kuthiwa hayi iyawenza umsebenzi. Alibuyo libuyayo la. Yasetshenzwa la. Kuthiwa inemandla lenyanga le. Inamandla lenyanga. Ingakho nje nami ngila. Ngizofuna lona usizo. Njengoba sila ngilithemba ukuthi hayi siyolungiseleka into zethu. Ya, sebenza lenyanga mfowethu. Ungalisho uliphinde lelo ke intanga zamashinga. Nami ngiwazile amagalelayo le ndoda. Kuthi hayi impela ayihlubudlu bekhasini. Hayi, sisabonene ke mfowethu naku sekulandela mina sengiyangena ke manje. Sengingena mina ke manje ndoda. Nami ke ngiyolungisa into zami lapha phakathi.
Hayi siyobonana nsizwa enye sobonana. Mathatha. Eyi yabo leli phupho leli alinginikezi ukuthula. Kodwa-ke ngiyathemba ukuthi ngoba sengifikile la kuSondonzima, hayi zonke izinto zoxazululeka. Madoda, buba inkosazane yamanzi ingifaka umgece wegolide. Eyikazi isho ukuthini yona lento le? Hey, njalo uma ngilokhu ngicabanga lento le, ngizovala umncala ngithi kuphu. Madoda. Olandelayo. Shaqetho lapho ungena. Awusibonene baba. Lala khona lapho ke isikumbeni. Yebo, siyabonga baba, siyabonga. Hayi wena. Akubonga wala. Uzokwenzani? Uzodlala? Yebo, uxolo. Okay. Yebo baba, ngizohlola. Ungiphenda konke okudingakalayo. Ungaphenda amanzi nenkandlela. Yebo baba, yebo. Ngiphethe nako. Inkandlela lenjani? Hayi bengingazi ukuthi kumele ukuthi ngiphathe njani baba, kodwa ngivele ngathengela imhlophe. Hayi, ilona impela engilifunayo leli. Insizwa yakwabani? Ngwakantombela baba. Hayi wena mfana man. Hey. Angikhulumi ngomsebenzi wokusebenzela umlungu man. Hey man. Hey. Abantu abadala bakini. Kunomsebenzi abakunikeza wona. Hey kufuna ukwenza wena man. Hey. Hey. Kodwa ubuke kumuntu onqabayo. Umuntu ophikayo lo msebenzi man. Ngikhuluma ngomsebenzi wokulapha abantu man. Umsebenzi wabantu abadala. Hey man. Hawu, mina nomsebenzi wabantu abadala. Ya. Awusho mfana. Amazani makubamba kanjani emhlabeni? Hey baba. Bekungabazali. Bese kuthi ke umama benengane eziyishumi. Umagcina wakwethu wayesaney'nyanga eziyisithupha nje kuphela. Mina-ke bengiyizibulo labo. Waphela umuzi wanqonqa, bawushisa wanqonqa. Zasha ingane zakwethu. Basha abazali bami. Bafa kabuhlungu. Hey. Mayakala abazali bakho mfana. Bafuna ubaphindiselela. Izitha zabo ezababulala ziseduze nawe mfana. Hey man. Zisemadeni unyawo lwakho mfana. Hey man. Abazali bakho mfana bazokupha amandla. Bazokupha amandla mfana, abafuna ubaphindiselele. Hey man. Ngiyadideka baba, ngiyadideka. Hayi mfana. Ungadideki mfana. Ungesabi. Ngizokunikeza umuntu ozokuqinisa. Ya, awusho mfana. Uhlala kuphi nendawo? Njengoba ngikutshelile nje baba ukuthi labo bantu laba baqotha imbokodo nesisekelo ekhaya. Sokwaba manxiwa nje. Ngihlala komunye umngani wami wakayiqubo khona le enzansi. Ngiyabona mfana, ngiyabona. Ngiyabona nalomuntu lo hlala naye lo. Usengazi ukuthi umuntu okade unaye lapha ekhendeni. Hayi ungesabi mfana wami, ungesabi. Ngizokunikeza umuntu la ozokuqinisa. Bese ngikunikeza igobongo.
Ya, uzolokhu uphehla ngalo, ubhehle nje mfana wami. Konke kuzocaca. Ungesabi. Eyi. Ya, isihluko singaka. Hayi kuzwakele nyanga enkulu. Hayi akubongwa ke, akubongwa. Qoqo la ekhaya Mahlatshwayo. Eyi umuntu ngathi unonyawo oluhle-ke la. Uze wanuka kamnandi bo la endlini. Savakashelwa ngabantu abakhulu-ke namhlanje. Ngena mama. Hawu Mahlatshwayo, waba wedwa, iphi ingane? Hayi kakade soza kutya kwami ukutya lo umntana. Ngoba ndifuna ngixelele kakuhle into yoba ngubani utata umntana. Yazi mama umfundisi, ndingamxolela umntanam uba unobe kanti umithiswe ngumntu oyintanga yakhe, not umntu omdala kunaye. Ngoba kaloku kuyaziwa apha eMzantsi Afrika into yokokuba umntu othandana nomntu o-under age uyabanjwa. Ndiyafunga, ndifunga umama umfundisi. Andifuni ukuphosisela, ndifunga umama. Ndiya kukumbopha iinyawo nezandla mntakaba umntu onokuyenza loo nto emntwaneni wam. Hayi kaloku sidiniwe ngabantu abasoloko bedlwengula abantwana, bezizidlwengu umhla nezolo. Kaloku naphaa emsebenzini ndijongana nezinto imihla yonke. Yho, hayi soze ndiyimele kaloku mna leyo. Yho, Nkosi yami. Eyi, izoboshwa le ndoda uNkulunkulu wami. Yho, bezothiwani lena Jehova. Oh, Nkulunkulu wami. Lokhu kudla kusadleki. Yho. Cha Ntombi, ngoba ngisadlile, ngisacela ukuthi ngihambe ngiye ngale ngiyoxoxa nomntwana. Hayi ke kulungile mama, nami ndisazoke ndithi ukunishiya. Hayi kulungile Ntombi, kulungile. Ubani ufonini? Ndijonge. Yho, ngutata umfundisi. Molo tata, mayibongwe ncaki yenkosi. Ayibonge Mahlatshwayo. Unjani kodwa? Siyaphila nyawonhle wethu, asiboniswani. Kunjani enkoni? Nathi inkosi sasigcinile. Ubhizi kangakanani? Akho nto ndibhiziyo mfundisi wami. Hawu, kwangcono-ke. Yazi umoya ongcwele nokuthize ongibulele khona ngawe. Singakhona ukuhlangana endlini yesonto? Gogo tata. Yebo, manje Ntombi. Kulungile tata. Akade umama umfundisi basagqugula nalo mntana. Hawu, Nkosi yami. Lo mfazi ngabe ubuza ukwandisile yini? Ndiyeza tata, ndisendleleni. Mamo, ndiyabuya ngoku wethu mntasekhaya. Ndisaya apha esontweni. Kulungile sisi. Akunankinga. Wandi sisi uyaphila? Uyaphila Gela? Ebo ngiyaphila ma. Awu, wabuke kusalele nje. Kodwa inhlombe ilanga isiphakeme. Kwenzakalani? Uyagula yini? Kunzima ma. Umama akasafuni ngidla ukudla kwakhe. Akusekho mnandi. Mama. Sisi angeke kuze kube mnandi. Akekho umzali ongavumela lento oyenzile ukuthi yonke into nje bebusebelele kube ecabanga ukuthi wena kuzoba mnandi. Kuyo yonke ingane ingeyaphi? Sibuza ingane thina ukuthi eyapi. Nami ngifuna ukwazi lento efuna ukwazi oma wakho, nami ngifuna ukuyazi ukuthi ingane kahle eyapi. Ngicela ukuthi ungisize Wandi uyangisi ngitheni? Ngicela ukuthi emlonyeni wakho kungaphumi into engekho engamanga. Ngicela ukuthi kuphume iqiniso ngoba yikho into engingayazi kuyo yonke into engiyibuzayo. Ngicela ukubuza ukuthi ingane ingeyapi? Wandisile ingeyaphi ingane? Demede man. Wandisile.
Usuzokuzongiphihlikela mina la. Ngibuza into eyodwa ukuthi ingane ngeyaphi? Ngeyaphi ingane man? Damn it. Baba umfundisi. Ini. Yeyi, Nkulunkulu wami. Yeyi Jehova, wandisile. Ngiyalingwa yazi ngiyalingwa ngisehlani. Uthini? Utheka bani? Asithi mina ngithintwa, angithintwa mina ngithintwa. Ngisize ngalaleli intuli, angidasitwa ngisukudasitwa. Wena. Hey Nkulunkulu wami, nakho ngizofa. Wena uyawota wena. Mina wami umyeni akangithinte mina. Wena uyawota wena. Yini engizwa ngamadlebe ami? Wandisile. Kahle uwe lo ufuna ukuzongichithela umshado wami. Uyawazi lo mshado ukuthi ngawusebenzela kanzima kanjani? Uyawazi ukuthi ngasebenza kanzima kanjani ukuthi ngene kulo mshado? Ngoba nje wena usuzowuchitha nje kalula kanjalo. Awuxoxele mina. Nanivumelene noma wakuphoqa ngenkani? Kwenzakalani? Khuluma ngane ndini. Wangibizela ofisi lesonto wasicela ngizomsebenza ngokuclean. Ngifika ngamthola angcone. Ngabe ngiyathuka. Ngathi mangithuka wathi ngathuki ngene. Ngangena wangithindisa isitho sakhe. Ngithindisa wacala lapho. Nakwenza kangaka ingane ndini? Sakwenza mbadlwana ngoba bese lokuphinda Wena ubungakazi umbizi? Ngambisa kanye bese wangilanda esikolweni. Safika kwenye indawo salala khona. Hayi ke. Yazi ngimhlola yami le. Ulula nje ukusho. Manje usho ke ntombi, bekunikeza imali? Wanginika kanye. Khane sicala wanginikeza 200 rand. Hawu, ngane ndini? Awunamahloni. 200 rand nje kuphela wenza ukuthi ungibhidlizele umuzi wami. Awunamahloni ingane ndini. Yebo ma. Akanginikeza imali. Ngenzela yonke into. Bese wenzani ngemali? Wandisile. Uyabona njengamanje ukuphila kwakho ulele kulezi ezami izandla. Kulele kwizandla zikaMamthembu. Uyangisi ngithini? Ngithi kulele kwekabani izandla, ukukhipha kwakho, ukufaka kwakho kulele kwekabani izandla? Ukuwena mama. Asisiphe sesibonakaliso sibona ngumfuthi. Nakho umnyango sowuvuleka kancinci usendifikile. Qonqo. Oh hawu, kwakuhleke. Hlala phansi sixoxe. Molweni tata. Ake sithi ukhuleka ngaphambi kwengxoxo yethu. Baba wethu onamandla siyabonga. Sesikhona dala boshi khandala boziya sikhona nomntwana wakho kule ngxoxo soba nayo indaba ezimnandi simphathele zona indaba zebhizinisi nendaba zemali. Siyacela ke baba ungenelele namanje. Sicela konke lokho lihle igama lomfowethu Jesu. Amen. Mahlatshwayo. uNkulunkulu uyakuthanda. Uyakuthanda uNkulunkulu Mahlatshwayo. Yazi kade ngisebhandeni insuku ezizikhombisa.
engakhuleka. Ngikhulekela nabantu abaxaka kwezikwenetu. Nkosi yami. Ngoku tata, ndingena kanjani ke mna ke? Ngoba mna ndiyakwazi ukuhlela iindaba zam zemali. Uyabona-ke Mahlatshwayo sisi, ngithe ngisakhuleka uNkulunkulu wangibulela wena ukuthi futhi wena uyakwazi ukucophelela nokusebenzisa kahle imali ngendlela okuyiyona yona. Mahlatshwayo, ube sengitshena-ke uNkulunkulu wathi uzonginikeza ibhizinisi. Leli bhizinisi ilona elizokwenza ukuthi undlondlobale, uhlonipheke emphakathini ophila kuwona, uhlonipheke kubantu ohlala nabo, even nakube ilunga imbala uzohlonipheka. Ube sethi kuNkulunkulu kuzomela uhambe uyofaka imali, uyofaka incwadi yokuresigna emsebenzini. Uma usuresignile emsebenzini uzobe usuthola igidi ey'ntathu. Lezi igidi ey'ntathu uzobuya nazo la esontweni uyilethe kumina sizosikhulekela. Phela lezi igidi zizobe seyiphindaphindeka kathathu. Uma seyikhulekeliwe zaphindaphindeka kathathu, wena Mahlatshwayo uzobe usuthola imali ezobe isiphindaphindeke kashagalolunye. Noma leyo Mahlatshwayo iyona ozobe usuqala ngayo-ke ibhizinisi lakho ozobe usudlondlobala ngalo-ke Mahlatshwayo. Usho njalo kimi uNkulunkulu. Hawu, nyani na tata umfundisi. Tata umfundisi. Hayi mntakabawo, mayibongwe inkosi. Kusasa okukusayo ndiyoyifaka loo resignation letter mntakabawo. Yho, hayi amen, haleluya. Impela soyisikhathi sokuthi udle iy'thelo zokusebenza kwakho. No, hhayi, kulungile-ke ntombi. Ake ngithi nje sisaxoxile. Yesu yabathanda bakhe. Konje yiphi ibhizinisi endinoyivula bethuna? Noma ndivule ibhizinisi lokuthunga. Nkosi yami ngathi ndiyabona. Iimpahla zam sezikuzo zonke ezivenkile zinkulu Nkosi yami. Abantu sebengxangile, sebefuna iimpahla zam apha. Komele ndicinge igama. Noma ndilithiye ngomhayisi. Ubaba. Kumele sifumane igama lesintu kaloku. Siziqenye mntakabawo ngobuzwe bethu. Yho, abantu bemitshato sebethenga kum. Jesu. Hawu Mahlatshwayo, wafika sengihamba sengibaleka. Kodwa-ke okuningi sesiyoxoxa efonini ntombi. Alright ke mama, kulungile. No, drive safe. Madoda, le mvula le ibukeka isazondica le. Ngoba ngisho ngathiwa ngiyagijima ngiphelele phi nje. Ngoba buka nje yonke le ndawo akunamuze ngizama ukuthi ngingene kuwona ngikhosele kuwona. Isazongishubela. Akusenani. Mali ngingenzanga lutho nje izulu. Ungabuka lapha ya. Liphazima kabi. Madoda. Ngiclusa le moto. Hawu, shara umuntu wesifazane muhle kanje. Nkosi yami, akasagqumi nje lo muntu Nkosi yami ethuswa yihuda. Woza wogibela muntu wenkosi. No, sanibonani. Yebo mama, sanibona. Uyaphila-ke kodwa ndodana? Yebo siyaphila
siyaphila singazwani na mama. Siyaphila nathi ndodana. Akambe ngizothi ubhuti ungaba Ngiwantombela mama, ngiwantombela. Ngumahlobo. manje angitshela-ke bhutisa uhlala khona la? Yebo mama, ngihlala khona la. Okay, hayi mina ngoMamthembo-ke ngokaSibisi. Hayi siyathokoza ukwazi mama. Now that the cat is out the bag, what will uMaSibisi do? And what is Ubaba Mfundisi planning noMahlatshwayo? Again, a lot of questions, but so little answers. Lindela isiqephu esilandelayo. Here is a list of all the characters that were part of episode 7. uMahlase udlalwa uPhephelani, uMamthembu udlalwa uZethu, uSondonzima udlalwa uSibonelo Samantungu, uNtsimbi udlalwa uSiyabonga, uWandisile udlalwa uKhethiwe, uMakawandisile udlalwa uLile.